Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala namhlanje sike simuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Yebo, sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Ngicela uhlale urelax, kwenze njani? Ngathi nje ufuna ukubaleka. Hayi ngikhululeke U-right? nje ngi-right. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngihlala kaMashu. Amashu. Yebo. Kuyilapho ukhulela khona? Ngikhulele khona kaMashu. Okay. So benjani impilo usakhula? Hayi bi-right impilo ngisakhula. Bingenalutho nje. Ukhulele phansi kwesandla sabazali bowu-2. Ngikhulele phansi kwesandla sabazali bowu-2. Awasheshe wahamba-ke lo wesilisa. Wasala lo wesifazane. Ubaba. Waba uyena-ke umama-ke lo ongikhulisile. Ubaba usheshe wahamba. Eh, Indawo zakho noma wadlula emhlabeni? angikuzwanga. Wahamba indawo zakhe noma wadlula emhlabeni? Wadlula emhlabeni. Oh, askisi. So usele noma and ukubambeka amanzinyo nje kumnandi ekhaya. Hayi naye uma umuntu ushile nje last year. Oh, askisi. So senihleli neyingane nodwa? Sesihleli nje siyingane. Kuzwakala ngazi ukuthi wena omdala nje. Hayi angimine ngimdala, ukhona omdala, bakhona abadala kunami. Okay. So ke sithini-ke isigemegeme esikwehlekile ithini imfihlo? Hayi mina bengizoconfessa la. Ngomuntu ebengizwana naye. Kwi-relationship nayo? Relationship naye. Umuntu nje engahlangana naye angishela nje njengenjwayelo, sazwana kamnandi. Ngingazi ukuthi uyi-drug dealer. So ubusunesikhathi singakanani unaye ungakatholi ukuthi uyi-drug dealer? Ngibe no 6 months. Ngizwana naye ngingatholi ukuthi uyi-drug dealer. Benjani i-relationship? I-relationship yami naye ibingenalutho cause benza yonke into si-right, inkinga yakhe nje iyodwa. Ubekana-ke isandla. So bekunzima nje when it comes to ukushawa kwakho? Yeah. Okay. Umuntu nje onodlame uzothi maye ufuna ungithola ngaleso sikhathi angifuna ngaso. Sisikhathi thola uzohamba, mina sengihlala kababa, uthola uzohamba. Kababa khona bomncane, khona bomdala. Uzohamba efika ekhaya, uyayingenela-ke. Ekhaya egcekeni. Kukhona obaba. Wakanandaba. Obaba bathula bayenzeni? Kwesinye isikhathi usuke ngamboni lo mncane akaze mbone usuke ngamboni osekwamboni ba omdala amfica ambuze futhi sawubona baba ngingamthola yini uCebo naye kaphenduleka athi hayi akekho angimazi uthi uyiphi mhlawumbe ephendule ethi hayi akekho embuza ukuthi awunalo ulwazi lokuthi uyephi ethi cha angimazi uthi uyephi ehambeke shuthi manje bamdala usezongibheka akanalo nje akanakho ukuthi uyindodakazi phela la ekhaya akukwazi ukuthi ungafika nje ijongo thizeni likufune njengendodakazi kuyena. Ubomdala akuyena lo muntu lo ubuzana imibuzo wenza izinto eziningi uphendula nje leyo nto osuke uyibuza ngaleso sikhathi ukuthi ubani angini kanti osisi bami ke bese bemazi bona bebemsaba ke nabo. So wamqoma wazi ukuthi uyi-drug dealer? Ngangazi ukuthi uyi-drug dealer ngithole after 6 months ukuthi uyi-drug dealer. Ayikho nje into wayisola? Ayikho into ebengiyisola ngaye cause ebewumuntu oright nje. Ebewumuntu oright nje wenza yonke into ngendlela sibe kinga nje yawo isandla. Mina ngibuye ngiyiphuzele ke mina ngiyiyele ematshwaleni. So kwesinye isikhathi ngizothi ngisahambile ngiyoyiphuzela useyafika ekhaya mhlawumbe uzofica usisi wami ambuze ukuthi hawu bese yamtshela ukuthi hayi angimazi. Awuhamba umbheka nomhlawumbe usemahobza mhlawumbe uphuze emahobza Indawo yokuphuzela? Indawo yokuphuzela ekhona kaMashu. Ethi umbheke emahobza noma umbheke kaWiseman. Athi ngeke ngikwazi ukungena lapho mina ngingena sambeni nawe wena uzofika umbizi. How? Athi hayibo wena nje umfunayo uhamba ethi cha angikubuzi ngiyakutshela sambeni wena uzofika umkhiphi.
Hayi usisi wami Nkosi yami usezomlandela-ke ahambe-ke naye ukuze phela eyongikhipha ngoba uyamsaba. Maye sengikhiphile uzongikhipha futhi ngiphume mangithi hawu yena usezongishaya-ke. Angishayile usadinga So uthole kanjani-ke ukuthi uyi-drug dealer? Ngathola ebenabangani nje iskimu uthi ngibo obhuti nje aba-right bayigqokela kahle abasebenzi kodwa banemali. Bahamba nangey'moto ezinhle. Ngabamba efonini-ke lele naye Efonini yakhe? efonini yakhe. Wayelele ngayiphejela ifoni mina. Ngathola ukuthi azinjeni la. Uthi ufuna ukubona usuyajola na? Ngangifuna Wavele wabamba ukubona. okunye. Ngangifuna ukubona kodwa wena ngangifuna ukubona usajola yini naye. Kanti Uzovele ngizobamba uthole okunye. Yah! So usutholile-ke usubambile-ke manje. Awumali ngani cause uyazi ukuthi abantu abama-drug dealer bayingozi kangakanani kubantu besifazane basobethana nabo. Ngazama-ke ukumala ngathi ngiyamala manje angisamthandi. Wangitshela ukuthi lalela-ke olakho uthando shutho seliphelile. Olami uthando lusakhona sisebenziseni lolo lwami-ke manje. Kodwa Nkosi yami hayi bo. Hayi, ngicela ukwehlisa kancane. So ubhuti lo ungakatholi ukuthi uyi-drug dealer, bewuzimisele uthando lwenu ukuthi liye emshadweni noma bewubhuti nje wokushonisa ilanga? Cha nje bengiyimisele ngoba ebengumuntu o-right ngisho nakubo ngaziwa uma wakhona uyangithanda. Kodwa mangimtshela kwesinye isikhathi hayi bo le ngane yakhe iyangishaya uyikhuze kanti futhi lo mama uyayithanda bo le ngane yakhe i-last born. Mangithi awumkhuze athi hayi khululeka uzoshintsha. Ngeke ezehlele nje ngithi awukuhlele phansi naye uxoxisane naye. Mahlala naye ukhuluma naye ethi hey awungiyeke ma nabangani bami khona into ekusamele sihambe siyozenza amshiye kanjalo uma wakhe ayihambele. So umuntu okwazi ukuphendula kanjalo umzali wakhe wena ubuthi uzomnqanda ngani? Because phela umuntu ongasabi ngisho umzali wakhe wena ucabanga ukuthi uzokuthini wena-ke ehlulwa ngisho umzali wakhe? Cha phela ila engabona khona lapho ukuthi hayi bo lo ohlule ngisho umzali wakhe mina ngingamenzani mina. Yibo. Khululeka nje ngamtshela sengimalile athi hayi awungalile wena mina nawe sisajola. Maye ezongibona ngihlangana nomuntu akabuza ukuthi uba maye ehlangana nami ngihamba nomfana hayi impama iyangena. Awazicabanga ukufaka i-protection order? Ngake ngathi-ke ngizohamba ngiyombopha. Wathi khululeka hamba ungibopha ubone ukuthi kini umndeni wakho uzohlala kanjani mina mangisejele. Ngeke ngihlale kabi ejele mina nikhululeke kini. Wathi awuzami. Kanti vele usewumuntu ebesefuna namaphoyisa, amaphoyisa awamthola, akatholakali nje umuntu ongatholakali ufuna kodwa engatholakali. Kuthiwa unecala, makubhele lo cala liphelele emoyeni. Akabambeki nje futhi Umuntu ongabambeki nje. So awukaze ucabanga ukumuva uyohlala kwenye indawo-ke okugcono? Wathi kuyafana ngoba wala uya eGoli uya eCape Town uya ey'ndaweni ey'ningi kunabangani yonke indawo uyaziwa. Uyaziwa yena la ukhona nami kwesinye isikhathi mangihamba bengihamba kanti ngiyalandelwa. Usendaweni ewukuthi nangi la ngimbone esefika. Yibo ngeke. Hayi ngeke usho ukuthi sipokwe phela leso ngeke. Unabantu uyaziwa futhi. Kosho ukuthi befike esenda isithombe ukuthi aningendelela yena lo nimbheke ukuthi ukephi noma ngithi kuthiwa mbheke mhlambe lapho kuba uma ephuma ukuthi uzophuma yiphi. So wena busuhlele kubudlelwano not ngoba nakho kuwukuthi usathanda. Usuhleli ngoba phela uyakusabisa mekuthi uzama ukunyakaza. Hawu bese ngihlalele lokho nje ngenxa yalokho. Kufila kanjani ukuhlala umuntu ongamfuni? Hawu phela angimele ukhombise ngathi awumfuni. So uphila ngoku-acta nje? Hawu kumele u-act nje uhlale kahle kamnandi. Ngoba ngathi nixoxa nje indaba kumnandi maye kwakhala ifoni noma ngisho kuthiwa ukhazini wami maye engamazwi wakhala ifoni umfana lo fonayo. Ngisho sihleli kamnandi embhedeni uyongishaya ngonyawo esifubeni ngiyosakazeka lapho odongeni ngibuye phansi. Ngeke. So ufuna ukuconfessa kubani? Bengifuna ukuconfessa ku-anti wakhe. U-anti wakhe? Okay. Umtshele ukuthi kuze aboshwe waboshwa kanjani? Waboshwa yini wagcina eseboshiwe ngakhululeka nami eseboshiwe. Ngifuna ukumtshela ukuthi uze aboshwa kanjani? Waboshwa ngenxa yami. kwenzakalani? Angithi phela wayelele
Ngalesikhathi elele ngisama message yonke asefonini yakhe ngiwafowada efonini yami yonke into ngiyifaka efonini yami esefonini yakhe. Nami ngase ngikhathele vele uyena ngayihambisa emaphoyiseni kanti uhlangene namaphoyisa nalawo maphoyisa. By the time uzifodela ama-message wawumvakashelile noma usuhlala naye? Ngangimvakashelile. Okay. Bengivakasha-ke kuba ngangintombazane ehlala kubo. Oh, okay. So athini lawo ma-message, ama-message akanjani lawo? Ama-drug Okuzifowatela dealer. wona. Njengokuthi mhlampe asho ukuthi hamba ngendaweni ewukuthi ngihambisa ama-drugs kanje. Oh, okay. Amaphoyisa asukazi ukuthi sekukhona endaweni ewukuthi. So uma uzifowatela ngokwakho and then wawaphushela ubani? Ngangafaka efonini yami ngenzela ukumbambisa phela i-proof. Okay. Ngi-screenshot-a kokunye. Okay, mawubhekile u-auntie akeve emsaba nje naye. U-auntie bamthanda yena kubo. Bamkhulumela futhi. Nami nje ngaphenduka ngibe umuntu o-wrong mangathiwa sifonela u-auntie. Kwawena-ke manje. Hawu nami Angikaze nje ngicabanga, ngi-wrong. angikaze ngikhulumisane ngokuba nabantwana. Besibuye sikhulumisana uyayithanda-ke yena ingane. Kodwa Ngoba akaze aqondane unayo ukuthi wena. unayo ingane yomfana. Nawe Hayi akanayo nami. Unayo wena nomunye akaze umuntu. aqondane nokuthi kwenzeke nibe nomntwana. Akaze kuqondane. Mina Awukaze behleze ufise ethi futhi. ufuna ukuba nengane nami. Wena awukaze ufisa. Angazi. What do you mean awazi? What do you mean awazi? Angikaze. Oh, awukaze. I thought you Eh. said angazi. Angikaze. Sizama ukumfanela. Yebo. Sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Awukho matasa singakhona ukukhulumisana? Ngikhuluma? Ukhuluma noSitofuza Dlangamandla from Black Life TV. Okay, ngakhuluma. Cela ungipha nje isikhashana sakho esincanyana nje. Kona sise ongivakashelile la e-studio ka Black Life TV kuhlelo sithi sikhipha imfihlo. So bedinga ukukhulumisana nawe. Ngicela ukuthi umlalele. Uzozisho yena ukuthi ubani. Okay, ngamnika nje ukuthi Okay mama ngiyabonga. Ngakhuluma. Uyangazi-ke auntie. Bengithi ufuna ukuthini? ngifuna ukuconfessa la ngokuboshwa kwaLindani. Hawu. Awusho silalela. uLindani azaboshwe waboshwa ngenxa yami mina engambophisi. Hawu. Wazoyisonakala bo umbophisa ngaliphi-ke? Musa ukusho ukuthi anti ngiyisonakala cause uyazi ukuthi uLindani wayengihlukumeza. Nami ngase ngikhathele ingekho indlela engakwazi ukuthi ngikhululeke mayesakhona nje ngaphandle. Lalela Mandisa, uLindani lo uwekhohla wena ukuthi njengoba la ekhaya besiphila ngayo. Uyena obesonza, wena uyagijima uxhumana namaphoyisa lawo owuthandana nawo uzokwenza yonke into ayenza. Uyisonakala wena, uyisinakala sentombazane. Mina angisona isonakali mina kahle kahle nami bengifuna ukuyilungisela okwami nami phela nami ngeke ngihambe ngithi mangihamba ngihlezi ngihambe ngithukile. Thina njengomndeni wasibekaphi lapho ngoba thina phela ingane kabhuti lena, ingane kabhuti. Nani ngibekephi mina ngalesikhathi wayesangihlukumeza. Wayekuhlumeza wasuyafa. Wafa mase Ukube kuthiwa shuthi kumele ngize ngife kahle kahle. Thina senze njani ke thina ke nje Kungcono mina into ebengifuna ukisho bekuwuconfessa sengiconfessile nje. Mina sakhuluma mina lo confess oyishoyo taba yoma confession noma iconfess noma yini ngibuza ukuthi thina sidlani manje ngoba siphila kanzima njengoba uhamba womgqumo ejele nje. Nami engekho indlela engangenza ngayo ke sorry ke auntie. Manje ufuna ukuthi ke ngenzeni mina njengoba ufona nje yiphi solution ozanayo ufuna ngenzeni nje usuhamba waya kuma TV nje wayo confess afuna senze njani sithini ukuthi nazi nje manje sazile kosizaphi ngoba ngeke umkhiphi uzohamba uyomkhipha lapha ejele uhamba usho ukuthi lento wayisho mhlawumbe wangeyiyo. Hayi ngeke ngize ngimkhiphe vele uright esilile lapha ejele. Hayi mina ngisibonto ukuthi uconfess ukuthi uyaconfessa ngoba phela kumanje vele akaphumile uhleli khona thina sibulawa indlela sibhuqwa indlela lapha ngenxa yesonakala sentombazane yakwaMashu. Mina kahle kahle ngangiphephise yami impilo kuyena.
ngengane yethu ingane kabhuti leyana ingane Niyazi kabhuti ukuthi yayingihlukumeza leyo ngane, yayingihlukumeza nginitshela nilibe nithi uzoshintsha ngibekezele. Kho umuntu ongabekezela induku. Ngelinye ilanga wayeyongishaya endaweni e-wrong mase kuthiwa ngiyathulana niyothini. hayi asivele siyeke lento ngoba vele ayikho isolution oza nayo vele awusho ukuthi uyamkhipha sesiyazi-ke ukuthi sitholile-ke isombululo sokuthi vele kanti sakusola kodwa wena sakusola wena ntombazane sakusola wena ukuthi uyisinakali usuqedile Auntie, ngiyalivala ucingo usuqedile auntie, yebo ngithi ngiyalivala ucingo lwami usuqedile kubukeka engazuthi useqedile. okay-ke ngiyabonga bye-bye ayikho into engizoyikhuluma Okay, auntie ngiyabonga ngesikhathi sakho. bye-bye Ayi ngeke u-auntie ukwatile kakhulu and bengithi ngisazama ukukhulumisana naye kodwa ngeke. Ukwatile u-auntie not kancane. So at least usuzamile ukubhodla wamchazela ukuthi waconfess ukuthi waboshwa kanjani ubhutiza lo. So uzizwa kanjani manje? Hayi ngizizwa ngikhululekile, ngizizwa ngikahle-ke manje. Ujabulile? Hayi ngijabulile. So mangabe u-auntie ehlaba umkhosi mhlambe uzuyithola usuhlaseleka uphephe kangakanani? Ngeke Mase amtshele nje yena amfonele asejele akhona ukukhuluma naye amtshele ukuthi imbangela yokuthi azangene ejele uwena. angiboni ngoba sekuyisikhathi eside. Sekuyisikhathi eside manje. So mayiphuma manje athola ukuthi umophisile uzoyenzani? Because awuvikelekile. And ushilo wathi lo muntu lo ingozi. Nami angazi ukuthi into engingayenza njani. Akazi ngikufisela inhlanhla kodwa ke kukona konke emizameni yakho eminingi. Okay ngiyezwa. Sibonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu. Yo, bafethu kunzima la eminyango shema ngifuna ukunitshela amanga. Kunzima ukuthi umuntu akabhalwa maye sakushela ukuthi uhlobo lolu lomuntu ubona ngoba nakho usuphakathi. Kodwa ngiyacela ukuthi niqaphele nigadeni mhlawumbe ukwazi nje ngomuntu before uzumqome wenze research wazi ukuthi umuntu okanjani kuqala before uzukhipha ucu umnikeze ucu cause siyangena inkingeni eziningi esibe singahlosanga ukuthi singene kuzona akekho umuntu othanda ukuphila ngokushawa akekho umuntu othanda ukuhlala ahambe athukile sonke isikhathi asithandi leyo nto so mhlambe ku right ukuthi uziphephise wena kuqala before kuze kwenzeke into wrong engeke izikuphathe kahle ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe like share ngiyithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.